Ya, ngcono senze i-DNA test. Uyayivumela i-DNA test, mfethu? Angeke ngiyenze mos, ngoba ngiyazi ukuthi wakho umntwana. Hawu madoda. So akavumi kahle kahle. Shuthi wena kahle kahle awuvumi next mina ngokushoyo. Hayibo, ikhona into, how come kuyokathi umntwana kwenye into yamanje mina nosiya? So ma wawungafuni venze i-DNA test? Hayi, ngoba wakhe. If kuyena uyaphika yena, bathe ukuthi wakhe, ngimenzeni? Sifuna, angithi sifuna utesta, sifuna uba sure. Ha, angeke. Yo. Why kungeke? Angazi. So uzolinda umntwana akhule-ke, umntshontshe, umenzise, mara okwamanje. Oh, mina kumele ngiligqoke le blazer leli line slash. Awufuni ngihlanganise le slash wena kahle kahle ukuze ngazi ukuthi lami le blazer kahle kahle. Angithi wena ucabanga kanjalo. Hayi, bheke, singalokhu sikhuluma kakhulu, mfethu. Bangibuya lapho, mfethu, ngicela, mfethu, uzothola iy'thumbane zakho ngiy'fasile, ngoba nasendlini bathi awukho, angithi manje. Umntwana uthi ahlale kuphi, esitrateni? Bheka-ke umntwana, ngizoza lapho kini le kwaNtuthu, ngiyobika wena okubi okwenzayo naloko okudalayo. Angeke. Emfethu, mina ngibhizi, ngiyaspina la. Nesisu angeke, anyindawo. Ngiyaspina mina, ngispinela wena, kanti wena ubhizi nosiya wena la elokishini.